Kulungile-ke namhla grade 3 isiNdebele sethu. Ngizathanda ukuba asikhangele amabala akhombayo. Amabala akhombayo. Yiso isihloko sethu sanamuhla. Ngitshoni ngamabala akhombayo. La amabala akhomba ukwenziwa kolutho oluthile. Yiso isiNdebele sethu sanamhlanje. Ukwenziwa kolutho oluthile. Amabala akhombayo. Ngizalinika isibonelo. Ngingathi mina biza. Meli biza uMichelle. Wena nxa usiya kuMichelle uzafika uthi Michelle uyabizwa. Angithi uyafika uthini? Bizwa. Mina ngizathi Meli biza uMichelle. Wena nxa usiya kuMichelle uzakuthi Michelle uyabizwa. Bizwa. Yeah. Ibala lilo likhombayo ukwenza. Bizwa. Biza. Bizwa. Kulo zwa. Siyambona ibala elila. Kulaleli ibala silikhangeleni. Ngithe biza. Wena uza kuya kuthi bizwa. Ibala eliqakathekile nguzwa. Siyambona? Siyabona lapha? Angitsho? Biza. Bizwa. Sikhangele kakhulu la. Zwa. Angithi? Right. Ngingathi mina funa. Funa. Right. Ibala elikhombayo ukufuna. Funa. Wena uzakuthini? Asenzo okulandela okuhambelana lalokho esikhulume ngakho. Uzakuthini wena? Funa. Uzafika uthini? Akuhambelane lalokho. Akuhambelane. Sebenzisa ufuna. Yebo Michelle? Siyathini Michelle? Ngifuna. Nawe uyathi funa futhi. Funa. Funa. Yebo Mel? Ngifuna. Asizumel? Funwa. Funwa. Asinanzeleleni ukunwa. Angithi funwa. Mina ngithe funa. Wena suyathi funa. Angitsho? Ngikunike futhi elinye elizathi asitheni hleka. Hleka. Nantiya? Ibale lithi hleka. Wena uzakuthini? Ibale likhombayo uzakuthini? Hleka. Ewa. Ewa. Angisenanzelela Michelle.
ye ukwa lowa simfake kwa right pheka Michelle siyakuthini Michelle phekwa wa good mbhalele lapho elilokwa ekucineni unjengisa uthi bhala cabange lakho elokuqala ubusufaka lo kwa ekucineni asiphangiseni bhale lakho meli likhulu elizathe ekucineni libe khomba ulutho oluthile mina ndinikile lami ngithe biza bizwa funa funwa hleka hlekwa asizwe lakho Mel khuluma kakhulu khomba uyakuthini elinye leliya elinye ke leliyana eliloluwa Mel khombwa kulungile asitshintshe likameli Michelle asiqondise likameli lekhomba asizabeli kwilapho usinike ibale lihloko unyumeli yemeli kodwa khomba asiphathi ukuthi khombwa usetshintsha nanti esiliqondileyo silibaleni siyathini nanti khonjwa siyathini Michelle khonjwa uwa siyamuzwa kodwa khomba khonjwa ye Michelle sinike lakho natha nathwa very good lelinye Mel sinike linye sinike elilo ekuqaliseni bese kusifika lo wa ekucineni yebo Mel vula and then leliyana elinye ke vula elinye vulwa very good vulwa simnanzelele ulwa Michelle elinye lakho Michelle awulali yebo Michelle yebo geziswa khona phana lona liyana sitshintshe liyavuma Michelle geza lana liye liyathini hayi ungafaki ohlala igoqele liyavuma yebo Meli elika asithi geza asilitshintshe libambani siyathini belikhuluma kuhle nje hawu selifuna ukunidanisa yebo Michelle geziswa suthe zikhathesi thina sithe bizwa sathi funa sathi funwa khonapho geza
Geza siyathini? Siyathini Mel? Geziswa. Geza gezwa. Uzwa khonapho. Geza gezwa. Angikho? Ye. Khuza. Nante lamelo okugcina elinye. Khuza. Asifakeni leliyana. Siyalifaka. Yebo Mel? Uziswa. Hayi. Sesithi zinjani? Njani? Yebo Michelle? Kuza. Kuzwa. Ye, what did you zwa? Kuza, kuzwa. Auntie? Kuza, kuzwa. Yebo Mel elinye? Mel? Buza. Ne? Buza. Buza. Elinye? Buzwa. Yes. Very good. Buza, buzwa. Utulifake lona liyanibala. Ungafaka amanye phakathi. Zwa. Kube nowa. Uwa lowana. Elinye ke? Natha. Michelle? Nathwa. Yeah. Nathwa. Sifake amanye phakathi. Siligoqele. Natha, nathwa. Elinye ke? Yebo Mel? Hena. Hena. Elinye ke? Henwa. Ye. Tenwa. Ila. Amazi ayabila. Siyathini? Siyathini? Michelle? Vila. Siyathini? Siyapha phela uwa kanti sekunzima futhi. Yebo Michelle? Vilwa. Ye, vilwa. Akuhluphi wa, ugcina ngowa. Vilwa. Yebo Michelle elinye lakho? Wiza. Ye. Biza anti ngesiniqalisile. Base sithi siyathimbani futhi? Wiza. Ye. Biza, bizwa. Right. Dlana. Dlana. Yebo Mel? Dlana. Dlana. Giswa. Mel. Dlana. Dlana. Yebo Michelle? Dlanwa. Ye. Dlanwa. Angisho? Elinye mbani wami elinye lakhe. Thuma. Mel? Nya. Thuma. Angithi? Ye, sibafake labana wazi basiqeda ngawo. Wa. Sika. Liyawesebenzana lamaningi. Sika. Angithi? Bese sithini ngosika? Ngikandelane luwa. Sika. Siyathini? Lowa Mel. Sika. Ngaqedisa sithini? Sikwa. Mel? Sikwa. Siyakuthi?
Sikwa. Wa. Anti. Yes. Angitsho. A. Right. Siyakuthi sikwa. Anti. Yebo elinye. Hlala. Hlalo. Yeah, very good. Hlala, hlalwa. Elinye ke. Hlalwa. Kulungile ke? Siyakuthi hlala, hlalwa. Umba. Siyathi. Yes, Mel. Yebo, Mel. Bunjwa. Hey, ubumba siyathi. Bunjwa. Bunjwa. Right. Lina namhla leze kuhle okunye. Ngibhalelani ke amathathu sesiyagcina wenu amathathu. Ngabangana wenu amathathu. Awenu aqalayo sesiyagcina wa. Aqale ayegcina wa. Yebo. Ulawo lakho Mel. Yebo Mel. Phalela afanana liqale lilo a ligcine ngowa libe lo a. Yebo Michelle. Cabanga. Bangwa. Yeah. Ucaba usiyamtshintsha. Lalelani. Siyamtshintsha kasabi nguba. Usesiba ngucaca. Cha. Angithi elakho Mel sesiceda ukuzwe lakho lawe Mel. Yebo Mel. Kacha. Kachwa. Yay. Kuhle. Wachwa. Ulalwe elinye Michelle. Ulalwe elinye. Yebo nangu Mel ulalo. Asizwe Mel. Dinga. Yebo. Sesithindelane longwa. Siyathi dingwa. Angisho. Hayi okwanamuhla. Yebo Mel Michelle sicela ukugcina. Michelle. Bukelwa. Bukelwa. Sifuna olwa. Angithi hayi sesifundile amabala ethu lawa sithe amabala awenza sikhomba ukwenziwa oluthi. Bona bonwa. Kulungileke emsebenzini wethu wanamuhla. Salinika ayabe 8 awami. Anti ngifuna ugcwalise ngawami ubhaleli lo a leli. Singakwenza lokho. Ngizalithumela ngizalibhala awami abe ngu8 wena ugcwalise ngawakho amabili abe ngu10. Angitsho siyezwisisana. Limbhalele ke limthumele khona phane lithumele khona nini izolo. Siyabonga ke izifundo sethu sanamhla siphelela khonapha.
Bye. Bye, Bye. Bye, Michelle. Bye. Salanini Bye. ligeze